Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Into nase Kings batsumtimandi umabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream for the show selitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, angizwa bafethu. Hey yo Africa, angizwa bafethu. Hey yo Europe, angizwa bafethu. Say this one with me. It's going crazy. It's going bananas. Hey yo, it's purple king mtanami. Another day, another dollar, another exciting episode of Niyathembana Na Couple Switching Phones mtanami. It's a people king. I'm not alone, as you all know. I'm with the 2 years of protection behind me, and they want to make sure ukuthi mangithela itswayi bayang protect abafethu. Ngicela ungangipayizeli mzala. Secret warning. Ngicela ungangipayizeli mzala, ungangithathi light, ngizogaxa ukarade mangipayizela. Mina ngiyangibhaqa nje. Ngiyantanda bafethu and ngisuke ngazile ukuthi sisolo, but the only thing that I want us to do is to love each other cleanly. I love you guys, and this is your #1 show, Niyathembana Na. Hey yo! Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Into nase Kings batsumtimandi umabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger na CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Hey yo guys, it's going crazy, it's going bananas. We're in the park right now. You know, that right is Balandil. Now, but they're looking for a seat or a chair there. Don't know, so siyangena manje. Sure, my brother. Hola. Njani mfethu? Mnandi nje. Shap sacinga iphepha nesifela kancane khala. Hayi, yamuntu wami. Ayithu. Sister ngicela ngihleplela nami. Nje. Njaya. Sure, I mean mfethu igama lami nguJinja, sorry ngikundisturb abo. Uyaphi but ngiyadlula ngihamba nabangani bami lana yabo. Yeah, machita. Ngiyala manje. No, ngihamba namachita ami so. Ama-camera 10 hour. Hayi, ashutha mina ama-camera sister. Ashutha mina ama-cameras. Afunana ama-camera. Ngicela ukuchaza sister. So mina igama lami nguJinja. Impilo yami yi-movie. My life is a movie. Wherever I go, ngiyashuthwa. So ngihamba nabantu ababa-onogada bami yabo lonto. So mina ngihambe ngibuza wena bhuti wami ukuthi abantu bayathandana and so that sokwazi ukubonisa abantu emakhaya ukuthi abantu abathandanayo babehave kanjani ku-relationship. Nina ngabe niyathandana nobabili. Mari ebona lento. Sathandana too much, sathandana. Uyazibonela nathi. Hayi ngiyabonga mfethu bani igama kazi? Kabza. Yeah. The small or the tall? Kabza. Njaya yami kukuphi kasi lakho mfethu? Ngibuya le Mambisa vele. Mambisa kodwa sa try sengalana eDrobben. Salute my brother. Njaya yami Mambisa u represent Mambisa kumanje sila ko Auckland. Mama zweni mani igama? Siyaza, yeah. Siyaza. Okay, Siyaza kuphi ekhaya? Eastern Cape. Which side mtase? Ecala. Molweni Ecala. As you all know, when I'm in Eastern Cape, I represent Gqeberha mntanami. It's a Bibili king. Sangata budi. Yebo, ngicela ukunibuza a few questions nje bese ngiyantetela mfethu. Yeah, sure. Okay, so okay, ngizosho njani. Ngicela size ngalana ke mfethu.
Ngizoshesha phezulu khona ngizokwazi ukuthi nginilokhuzane. So wena my brother ngicela ukubuza mfethu kuwena nje manje bese ngihamba ngizonishutha nezithombe eziwu2 engizonika zona mahala ngecamera yami zenu njengoba nithandana. Ngicela niphoze eqala ngiqale ngishaye nezithombe zami eziwu2. Phozani la, phozani nayi camera. So kuzobe hlehla Musa khona bezovela kahle. Ngenzela ukuthi mase siqedile wenza ishow yizo lezo esenye futhi another pause. Jaya mbambe bese sibonakala ukuthi owakho bethi kamereni. One last esokugcina ke lesi. 1 2 3 dango. Nazo-ke. Jaya ngizonikhaya lezi izithombe masiqeda zokusendela zona. Showcase. So mfethu bhuti wami mina ngabe njengoba bengisho ukuthi ngabe ngibuza ukuthi abantu bayathandana yini mfethu. Sekunesikhathi ngana nithandana no baby wakho. It's not 2 years. 2 years? Yeah. Oh my, lovely. So kulo 2 years wena siswami yini ungathi yini lena oyithandayo my brother? Ngithanda yonke into nje ngaye. Ngithanda yonke into ngaye. Like yena ngumuntu right nothando nenhlonipho ya. I love so that. everything. Yeah. Bafethu abantwana basicala mfethu sebekhulumile mfethu kuthiwa nje kuthandeka umuntu ona everything owenza everything onothando. My brother, Njaya, what is it that you love about umuntu wakho? Yonke into isibutubuthu. Mama, zibutubuthu zelenge. I love it, mfethu, I love it. No, power to that bhuti wami. So wena bhuti wami ngicela ukubuza kuwena, uyamthemba yini umuntu wakho? Yeah. In a scale of 100 mhlawumbe umthemba kanani? 100. Yeah. Sister, uyamthemba umuntu wakho? Too much 100 yeah. In a scale of 100 umthemba kanani? 100 yeah. Uyamthanda ne? Too much yeah. Mtshele. Uyazi ngiyamthanda. Awuthemba imtshele? Baby. Ngiyakuthanda. Ngicela umgaye hakhe. Umuntu wakho. Yazi kunezinye izinto nina enimistayo kwi relationship. Ga umuntu wakhe njaya. Manje ngithi sizozenza ngesikhathi sethu lezo yabona njaya. So awufisa ukumgaye hakhe. Awazi mhlawumbe yokugcina leyo hakhe. Awazi. Angeke. No ngiyasho angishongo ukuthi yokugcina. Angeke. What if manje lana first ba drop ibomb? Hayi khona. Angeke. Okay, what if yaqhuma le mapipe lawa ama gas la aqhumayo lawa sibome ke phakathi la? Seyaprofita wena nje. Yazibona into lezikhuluma ngazo. Ayingihlangene nezinye la, but you will never know. Yeah. So my brother, kunento esenza uthi lena lethiwe loyalty test. Njengoba uthi wena umthemba umuntu wakho and nawe uyasithemba. Angithi wena usanana naye kuphela ke komunye umuntu osanana naye. Yeah. Sister, angithi wena usanana my brother kuphela ke komunye umuntu osanana naye. So kunento esenza la kuthiwe loyalty test. Loyalty test is by we switching phones for 60 seconds. Wena bhuti wami unika umamazi phone yakho for 60 seconds ukuthi a check ukuthi wena awuflirti namanye amantombazana ukhuluma naye kuphela. Same applies to you my sister. You give your boyfriend the phone and then we check ukuthi aren't you or aren't he flirting with amanye abantu yayibona lo nto la. So angazi wena sister angithi awunankinga ngoba awufebi namuntu. I know. Ngakhipha nangoku nginankinga. Hayi uyangithemba ntweni. Ngiyakuthemba abantu ufuna ubona ngalokho. Ngiyakuthemba maye. Why kumele sibonise abantu maye? Anibonisa abantu nibonisa nina. Yeah, indaba zithu nje. Fanele nizazi indaba zenu. Nike naye ukungayicabanga indlento kathi mama why ba defensive? Why? Oh man baby man bengekho lo muntu mahlangana. Why umshaya? Why uba defensive? Why? If you're doing nothing you might as well. Okay, yeah, sizoqala ngiyakho ke ayinankinga. But why? Yeah. Kupha neyakho nawo. Kupha. Ngiphethe baby. Khiphe. Baby. Wengathi usayida naye lo muntu manje. Angisayidi ikhiphe ngifuna. Nayi ifuna. Ibukhiphe kahle. Ikhuphi ifone yakho nawe nami yama ngeke ngikhiphe ifone. Letha. Baby nayi man. Oh yeah. Ngiyabonga siswami izobanjwa yimina. Letha futhi. Letha. Letha phone. Yavumela khumbe nami kanje. How? Sifuna ukubona kanti uthe. Nawe sofuna ukubona my baby. Ngifuna ukubona. Okay. Maria's baby akunanto ngifihla. Akunanto ngifihla pho indaba ukuthatha isikhathi eside futhi ukhiphe iphone. Ifuna abani le? Manje nje yami. Ngifuna akho nawe. Musa. Yeah. So ngiyakucela nje. Okay. Ngizokhipha isikhathi sami. Alright. Ngongena lapha nendawo. Hayi bangena. Yes, khona sokwazi ukuthi sibe. Yeah. It's about that time couple switching phones. My name is King Ginger Cream Dala Cream Zakala manje. Zakala. Ipe yakho kazi. Ile? Yeah, nice. Ile yakho. Cela usivulela. Sister. Umuntu onjani ophethe iphini yakhe?
How? Yo. How? Ubambe kazi lami sorry mfethu. Mfethu. Cela uze la una WhatsApp lapha. Cela ume lapho uzokutshela mase ngithi type. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to start the trying this. Ngibhalele lapho uthi I love you. Sister Ntona abanye abafana bakushelini. Bakuyeka. Bangishela but umuntu wami ngiyamthanda kalokho. Power to that. Yeah. Awuthi makuvela igama lakho usho, makuvela igama lendoda ongayiqondi ungitshele lapho. Kuvelani kwamanje? Hey man. Nango awayimi. Okay. Delete lapho thapha uthi I miss you. Ufake heart. Lutho nje. Ngisho umfana wamakhelwane esikoleni kudala ini. Ungakekho lutho nje. Ebayakuyeka bo. Na uyekeke nje. Ngeke ngizothina uthando bhuti wami. Hayi njalo. Ngifundele gazi, angifundanga. Ufunda igama ungitshela ukuthi lapho ku-under I miss you ubonani. Bani igama lavana? Umandla nje. Simindlozi. Yeah. Uthini? Uthi amkhumbula umuntu wakho? Ngena kumandla scroll ephezulu. Uye kwimidi ubheka ukuthi abakazi basendelana inithombe. Mhlambe nje isithombe nje egqoke kahle. Man. Nayi nje ngikhuluma kakhulu. Ungakhuluma nomuntu wakho mfethu. Nama ngifuna ukukhuluma kakhulu. Baby. Indaba zakho lezi. Yini le maye? Yini because umngane wami yamazi Musman. Ithombe lezi wangisendela zona. Kodwa nomandla nayo unazo. Ukhuluma kanjani uma usondela kuyena? Awuthami ungasondeli kuyena makukhuluma naye. Khuluma naye. Umile awume still. Yeah. Umuntu uyasondela sikafiki nokweyakhe ifone barweni uyasondela. Sikafiki uyakhe ifone. Okay sharp. Uyini ke indaba kaMandla? Ungamthinti kahle. Asekweyakhe ifone uqala. Sisiwami ubani uMandla? Ubani manje? Umandla. Wenzani noMandla? Next. It's just a friend. Uthini maye ngale ithombe? Asibone yakhe ifone. Sister, shuthe wena awufuna ngicela ungidilithele lapho lo amisi ugazi lami. Ngicela ungithayiphele lapho uthi sex. Khona sizobona ukuthi uMandla kaliceli ni ikhekhe ne red velvet. Sister, ziyaqhasha manje. Hayi, ndazi nabhuti wami. Ngiyamangalela yonke lento. Oyifica apha ne? Yeah. Awuyazi ayibhalwanga nguwe ne? Nale phone nale WhatsApp akuyo neyakho ne? Mari sona sesisigaqa. Sendaba. Yeah, sendaba. Thetha machembe. Njami. Ubona ntoni apho? Khulu kwenzakalayo. Khulu ngicelele ngalomandla uyavela futhi. Yavela futhi. Kancane uMandla uyavela. So na awuthami ngifuna ukubuza kuwe because ngiyakubona ukuthi awukwazi ukubuza imibuzo right. Sister, wenzani wena noMandla? Just a friend. Niyadlana kodwa naye? Cha, no. Mayinde ayicela. Yini la icela lapho wayicela isex kuwena? Wine smile la. Lula. Baby, usamthanda lo mjidi? Sikafiki kwifone yakho wena. ngicela uphendule. Yabo bhuti la nto uzoyiphendula mase ifike efonini yakhe. Okay. Hayi into engizoyiphendula. Okay, awuthami. Wena mfethu usazoqhubeka ujole noma isister njengoba ngafuni ukukuphendula njengoba ekhuluma manje. Hayi maye ngiyacabanga. Okay sharp. Ngicela uphendule ke. Then sizokhuluma ngizokuphendula uthami. Ngicela uphendule. Ufuna ubona ifoni yakho mina qala angiphenduli. Ubani manje? Asike ifoni yakho qala. Yeah, so if nayi yakanqabangi. Nantu waphela. Soyenza masiqede la senze yakhe. Uphendule. Umngane wakho nenzani naye? Next. Ngiqale nini ukuyenza lento yobungane? Dala. Maye umngane wakho umsendele ithombo ngisendele zona. Sister, yazi sister ngicelani mfethu. Khona sizokwazi ukuthi sidlule nawe sicheck ifoni yakhe. Ngicela ulikhulume iqiniso ukuthi wena noMandla niyatshontshana kodwa bekuyi mistake ubengazi so that ezokwazi naye ukuthi athole iclosure. Ex yami. Kodwa benisayizwisa. No benizwisa nakho phela isex uyicela emalangeni. Hayi, dala sithandana mina manje. Okay, thank you. Uthi kudala bethandane noMandla kodwa umbiza ngokuthi uyi-ex yakhe. So na awuthami usazoqhubeka nijole nalo sisi lo njengoba umbona ukuthi yena uthana noMandla and uMandla usamudla. Nangu akaphiki. Dala nithandana wena. Yeah, ushilo ngomlomo wakhe. Naqala nini? Dala. Wayesondela. Maye pho wenzani maye nami? Wayesondela. Maye wenzani nami uthandana noMandla? Namhla inkinga mangisondela emalangeni ngiyasondela inkinga namhla mangisondela asiyefonini yakho uqala hayi awuthiyama bra wami uyayibona into ebengizama ukusizela yona
Uyayibona ukuthi uyalenga ulenga emaweni. Akayiboni into yenzayo. Akayiboni. No segemini igame controller uyena kwamanje. Uthi ngicela ungayifuna mina. Hawu. Ubani usanele? Oh sister khona Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngani? Every day angithoni ukhuluma noZanele efonini. Ubani uZanele? Thetha kaloku, cats cut your tongue now. Khuluma. Sister, kodwa bengakabi isikhathi sakho sokuthi ukhulume njani kwantoni? Bamba sister, asivele sefonini yakho bamba. Eke. Vula. Eke. Vula. Hawu. Ma bravo le phone mfethu eyinawe. Ya uma. Mfethu indaba ayibo. Hayi umi na. Thatha isikhathi sami. No. Yeah. Let's. Sure. Bamba. Sister fak phone esikhomeni. So wena sister khona nokwaziyo ngoZanele naye lo. Bahlale bekhuluma unokuyiba bamba. Thapha lapho I love you lapha. Tap. We are on WhatsApp right now when you are about to tap that shine this. I love you. Now ume. Ya ngifuna ukuhlala ngala man. Hayi. Thapha. Ngitsengithayipile bhuti wami. Yeah, makuvela igama lakho usho makuvela igama ongalazi ungitshele. Uvela uZanele. Asha madama namanzi. Kahle hle ithini noma zethe? Thina man. Awuthama uyiringile ivaru my sister. Umandla yamudla wena. Yazi ukuthi man uZanele umntana sekhaya man. Umntana kini? Uzoboshwa wena. Ubani ukhuluma ukudlala? Awuthama ngasenzi ilima mfethu. Ngasenzi ilima ayikho umntana kini kanje mfethu. Nikhulumani ukhuluma umntana sekhaya bekanje. Buka. Baba, wena ukhuluma nomntana kini ukuthi uyamthanda wena. Why? Wena. Why lezi ithombe la? No, nazi ithomba kukhona kudala. Le thombe ngene kuthangi lezi. Ithombe man baby. Wena sister ubuwazi wena ukuthi umuntu wakho udluzanele. Ujabule bani ungifakelani endabeni zakho? Ngifakelani endabeni zakho? Bona lo muntu asilwisa baby. Yena ungifake endabeni zakho ngizama ukusiza lana. Awuthamuna into? Awuthamuna ngathi ufuna mina wena. Anginamedikani uhlala. Nginayo icherry mina. Mayini ngayo naki indaba zakho? Mara ngichiteli. Why wena uchita? Ungena up maye wena, ungena up. Ngizama ukunisiza lana. Sister nawe musu. I think khulume nomuntu wakho. Sister, nawe musilokhulu njalo ngoba nawe uyayifebela nomandla. Baby. Ubona lo muntu asilwisa man. Awuthama. Yazi into engayithatha. Yazi awuthama into engakushayela yona mina ngizokushayela ukuthi wena ungifake endabeni zakho. Ngizama ukukusiza lana. Ungisiza ungilwisa le media. Angikulwisi le media yakho angithi uyayijolela. Ngikhulume naye. Okay, wozokhuluma. Woza naye Musa. Ngeke ngoba ucramp yaxhuma ngithi. Musa ukhuluma naye njani? Okay, Musa ngibambe kahle. Ngenzeni manje? Woza. Lalela uMusa ukuthi uthini. Yeah. Iphuze kwakhe. Yeah. Khuluma. Baby. Yeah. Sokhuluma sithi maningana abantu man. Sister, bona ubuka lo muntu ujabulile baby. Ngijabulanga ngikwatile. Amahlangana uthi. Mfethu hayi wena mfethu ungathi unenkinga nami bra wami. Yehlisa umoya, khuluma nini? Nawe, ayifuna wena. Yeah, I think khulume nawe. Okay, okay. Baby. Singalungisa lento. Silungisa yini? Let's go. Ihlala noZanele wakho. Nawe uzohlala nomandla wakho? Hayi umndumandla umngane wami. Umngane. Okudlayo. Uvumile okudlayo. Hawu. So nawe uzohlala nomandla wakho awusamfuni manje my brother ngoba usudle wamandla. My brother phela bekufanele naye eyodla uZanele ngoba wena ubusy nomandla ngithi enze njani ekubone nawe ngathi usuyabaleka. Angithi njalo yami. Telefoni nami ngizambe. Hamba vele into efebayo. Yafeba. Nobabili niyafeba. Efebayo. Sister ungamthuki ngoba nawe. Yafeba. Hawu. Yes. Awonje vese. Awonje mina vele nginga-understand mfethu ukuthi abantu bebalwise mina mfethu. Nomjita lo mfethu into ebengizombiqeqa yona. Sizile nje wabaleka bafethu. Igama lami nguKing Ginger bafethu ngintwana nje yaseGingi Indlovu ngisegoli ngizocleana umhlaba wakithi ayibuyele emasisweni bafethu umuntu engathanda nomuntu oyedwa asihloniphane nasithandane sibe clean siye kulokhu silo. This is CMTV and I'm telling you my brothers and sisters, take care of yourself. We love you, love yourself, love life, thanda impilo, thanda yourself, thanda izinto ezimnandi kodwa usisebenzele yeka ukufuna indoda ikunike imali.
hamba usebenza imali uphe indoda nendoda izosebenza imali ikuphe mamazi. It's people King Babazi. It's a banana. It's about that time. I love you so much, guys, and do not forget to subscribe on this #1 channel, CMTV Mtanami, and please follow your boy at King Ginger _SA. Thank you so much. Thank you so much to Tuyaza Protection Bafetsu all the time, all the show. It's Bibili King. Indumandumane, bab. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. International Kings, but umtimandu mabuyu bambolunyu hlase. Upodla manza bafokaza nebebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couples switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger and CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi.